Ungizwe umlando womchunu useshangalazi kuSimphiwe Masonto ude ngezilikaZwelonke emva kuba uMasonto etshela Ungizwe umlando womchunu kwekapoqa ukuthi le mali angeke azayidle ngokuthula ukuthi uzoyidla landelwa izinkulumo kanye nenhlamba. Uphakela umthakathi utshele labo bomsolo ngokuthi wakhokhelwa uSiril Ramaphosa imali engango-3 million ukuthi abaveze ubufakazi balento abayishoyo baqeda abahlala nesiqalekiso abayoze befe naso. Amasosha kuleli SNDF enza umsebenzi omuhle kakhulu ngenkathi bamba osimazama bamba igolide ngokungemthetho emayini eseNorth West abangoba ukufika kuleli ababuya eMozambique, Zimbabwe naseLesotho. Kanti ngokufika kuleli obade eqatshiswe endaweni yokuleli uthatha izinkinga zakhe wayezenza ezabakuleli ngenkathi egoloza ukuphuma nezinto zakhe endaweni ade eqashiswe kuyona. Sibongise uphakela umthakathi osesuliwe emagameni amnyama ku blacklisted list maqedwe wazwinela unyanyavu lemonto kaNokusho. Nawe mhlawumbe embukele ublacklisted kodwa afisa ukuthi igama lakho lisulwe, bathinte bazokusiza laba bekhampani esize uphakela umthakathi. Sikubingelele siphinde sikwamukele embukeli kuphinda kuphi lapho esikweleni khona njengamanje sesiphinde sahlangana njengokujwayelekile ke embukeli sicela senze inqubo ngikona indlela esebenza ngayo lapha kuyibantu TV1 ulike ama video ethu lokho umgomo nombandela wethu ukusebenzisana kanti ubusubscribe bami ukuthi akwazi ukusubscribe hadi ukuthi athanda ukuthi ukhulise channel. Sibonga bonke labo abasubscribe mangabe bebona lama videos njengoba sikhulile sifuthi sikhuthela ngathi sinilethele izindaba usuku nosuku kungenxa yenu. Sibonga nina ngalokho. Kanti ke mbukele sothatha sikubekele izihlwana emfishanyana siphathele zona nje. La siqale khona ukuthi sithinte udaba lukaMacingwane la siveze ukuthi uMacingwane ushangalazi kuSimphiwe umfoka Masonto emva kokuba uSimphiwe Masonto naye aveze inkulumo engehlanga kahle kuNgizwe umlando womchono njengoba uSimphiwe Masonto lo osebenzisana noMthandeni Ngcumelelo Mfakamanqele oyimanager yakhe uMthandeni wedumo lwengoma iGushi iParis kanjalo nezinye. Njengamanje uSimphiwe Masonto ushiye comment enkundleni zokuxhumana ehlale kabuhlungu kuNgizwe umlando womchono lapho khona umfoka Masonto eveze ukuthi le mali alikhohlwe ngeke lidle kahle lizoyidla nezinhlamba sisazolithuka nje udu. Lapho ke ubesho lenkulumo ebhekise kwichunu njengoba ichunu ligcine lishiya elingalazi noma likhwela lidilika kuyena umfoka Masonto. Sengathi angashaka amathaki kube sathi isiteleka ngathi angashaka manje ke angabe safa njalo uhlala engathi angasha ungamanyala wena ngizokuthuka ucommentile kulezi ingane lezi abephosta abasimba futhi sakuyinja sengathi ungafa mgodoyi ngiyakwenyanya ukuya nokubuya le njengaganiwe ehamba yayo gxeka umshado wengane yawubiza ngalento yathi awusayisapheli lento usho umshado kaTengisi udodo womuntu ngiyakwenyanya Masonto uyinja wena ngitshela ukuthi mina wena wakhohlisa ugogo wakho ethi mkhonyana wayitshela usuganiwe wayedlalisa ugogo wakho Mbongolo ethi kubiza ngomkhonyana wami uyitshela usuganiwe awuganiwe fusaki ngiyakwenyanya fusaki lenja uyinja sashayisa imoto kancane ngifuna into zakho ushimizi yakho yonke ushe yonke into kusha abafazi bakho ushe njozoso njalo. Sixolise embukele ngenkulumo elumelayo noma enenhlamba evezwe uMacingwane laphana njengoba evutha engabaselwe ebhodla umlilo emva kwenkulumo eyenziwe uyena umfoka Masonto thinta imali. Uzokhumbula ke mbukele ukuthi njengamanje laphana kusasenezolo zokuthi uNgizwe umlando womchono ebambisene nophakela umthakathi kunemali engango-3 million abayithola ivela kuSiril Ramaphosa lezi insolo zivezwe upresident welakho umlungisi umfoka Mancinza lapho khona ethi naye lezi inkutolo uyiziveza njena ingoba uphakela umthakathi waveza inhlasi enkulumo ukuthi kunemhlangano kumele abe nawo noSiril Ramaphosa. Lo mhlangano uhlanganisa nemali phakathi kodwa emva kwalokho nangempela umhlangano waba khona. Lo mhlangano owabe waziwa uNgizwe umlando womchono ukuphakela umthakathi okubukeka ukuthi akekho omunye owaziyo naye ke uSiril Ramaphosa owayekade kuthiwe ubize
ubona lo mhlangano isigubhukano, kodwa kuze kube namhlanje asilazi iqiniso lomhlangano. uNombani usho athanda ukusho njengoba noMancinza esho athanda ukusho, singakaboni ufakazi, asibazi ufakazi balento ayisho namhlanje. La sodlulela khona dlulela enkulumeni eveze uphakela umthakathi namhlanje, ephelezela noma ephendula insolo abekwe zona, ebekwa ilakho noma upresident welakho umfu kaMancinza umlungisi ngo3 million akuthiwa wawukhokhela ufumbathiswa uCyril Ramaphosa cash iyafika injalo imali isisikhwameni ikuplastiki asazi. Kulo mhlangano omhla 29 zithi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene nopresident uRamaphosa, bamnika imali engango 3 million esiyonke, kodwa kwaqale kwakhipha ideposit o1.5 million. After imedia briefing kwakumele kuphume futhi omunye u1.5 million esiyonke imali kwaba u3 million. Zikhona ke lezo insolo enjalo, okusho ukuthi uma ukuthi ngempela lo nto yenzeka ngoba umuntu abahlangana naye owenza yonke lento ukuthi bethola imali uBhejane Chauke, omunye usondelene kakhulu noRamaphosa loyo, kuthiwa imali bayithola kuyenani. Ukuthi ke mawukuthi ngempela ikhona imali yaphuma yanikwa abafowethu, shuthi abalenzanga iqiniso ngoba bekumele bayisho na public ukuthi kunemali abayithola mawukuthi imali clean, mhlambe ngaxhaswa umzabalazo ukuthi siqhubeke sizabalaze noma babesizwe ezintweni zabo ezipersonally, noma kwakusizwa insizwa nomnsizwa foundation, noma nje kwakuyimali yani, kodwa kubalekile ukuthi umphakathi ulazi iqiniso ngoba lo mzabalazo baningi abantu asebeyinikele kuona, and baningi abantu asebenezitha ngokuthi bajoyine lo mzabalazo asekuwona. Nina nje nikhulumela ngemali, khulumani yini nazi imali, onobufakazi akabuveza ubufakazi ayithulele umlomo, ubufakazi boyikhulumela bona. Mina ngikhuluma lokho engikwenzayo. Manje nicabanga ukuthi niyongiqeda amandla, niyaphupha. Ngeke iziyenzeke leyo nto leyo. Asambe siyosebenza, mufuna siyosebenza, ngiyohamba nawe kube ngathi awukazi wenze lutho. Uhamba la iduze kwami, ngikwesulile, ungasekho empilweni yami, uyitshela ukuthi ukhona, kodwa ngiqhubeke ngihamba nawe ngoba ngafundisa ukuthi uma ngingashongo lutho kuwo lubi vele ayikho into embe ezokwenzeka. Ngiyesulana mina empilweni, ngiyakwesula mina empilweni. Ngikwesule nje uqhubeke kube khona iminyaka ewu20 ungasekho kodwa empilweni yami. Danke, ayizonde inkabi. Dicelela abantu phansi wena, isona siphiwo sakho wasiphiwa uNkulunkulu leso, ilona afa oyolishiyela abazali bakho, okukhulumile kwalalelwa umkhathi ngeke ukushintshe. Ngisho ungabhala phansi la uphinde ukusule beza abantu bengabi nakho, kodwa ngifuna wazi ukuthi okukhulumile ngamanga ngomuntu onedlozi njengami, umuntu onomsamo ophilayo njengami, kufanele wazi ukuthi lokho kuyokulandela ngomkhathi, not ngalezi zinto ezibhalwe phansi. Kuyokulandela kungasaboni umuntu, kodwa kuyokulandela ngoba mina ngiphilela iqiniso phambi kaThixo. Akekho umuntu engake ngahlangana naye ngaphambanisa ukukhuluma naye, akekho umuntu engahlangana naye ngemukela imali yokuthi akuyekwe lezi zinto ezenziwayo. Ngakho ke uyozama uzuyeke ukungcolisa, ngeke uzulithola ichashaza. Ukube ninayo into ephilayo ngabe kade ninikezile abantu ngoba niyakwazi ezinye izinto ukuyikhipha izonde ikaba ibambe khona. Uphakela umthakathi uthi vezeni bafana kithi ubufakazi nalezo inkulumo esenizinzile, ningcolisa igama lakhe, nimehlisa isithunzi, isiqalekiso senu nje esibuya emazulwini, ngicathi into eniyoze nife nayo leyo into engalungiseki, kodwa ngaphandle manje ukuthi niyobenza ubulungiswa wegameni lika Phakela umthakathi njengoba ethi nimehlisa isithunzi, nilimaza igama lakhe, wabe seshaya leso siqalekiso ke. Kodwa ke uyitholile naye impendulo ebuya futhi kuyena umlungisi womfuka kaMancinza, njengoba umfuka kaMancinza ethi njengoba kuthiwa kaveza ubufakazi nje nangempela abantu bathi wena ubhizi ukhuluma into engenabufakazi. Umfuka kaMancinza yena uvelo wabuya nje ngesiqeshana esincane senkulumo la buze khona ukuthi ubani othe anginabo ubufakazi. Lokho kusho ukuthi umfuka kaMancinza kukhona amngakho ngoba nento ayivezile ivideo nepost na yonke into kusasekhona laphana emakhasini akhe enkundla zokuxhumana. Lezi zinsolo ayivezile awukwazi ukuthi ube nensolo kanje bese ungabi nayo into ozoma ngayo ngoba insolo efana nalezi zingamisa ngisho enkantolo. uPresident Cyril Ramaphosa angamvulela icala, uphakela umthakathi angamvulela icala, ungizwe umlando kwamchunu angamvulela icala. Insolo ezibucayi kakhulu lezi efana nalezi
fraud ngoba ifraud lento lena okokuqala akuvumelekile ukuthi eMzansi umuntu ahambe nemali ewucash esingaze ifike kwimiliyoni. Ngicabanga ukuthi lapha eMzansi imali okuvumeleke ukuthi ewucash ungaba utholakala unayo ngicathi ifigcina ku 50,000 noma ngaphansi. So uma ngabe abantu abafana noPhakela Mthakathi, uPresident Cyril Ramaphosa uzobafaka noma uzobabeka insolo efana nalezi, kumele ube nobufakazi obuqinile ngoba lento ingakufakela amazinyo abushelelezi njengoba uPresident Ramaphosa kunamhlanje enecala lokutholakala vele nemali esidlule kwemali lapha eMzansi okuvumeleke ukuthi ungaba nayo ibe cash ephaketheni noma endlini noma kuphi lapho ukhona. Asazi ke mbukeli, kodwa ke asikulandise ngezinye ihamba phambili lapho khona sifeze ukuthi mbukeli amasosha akuleli SANDF enze umsebenzi omuhle kakhulu ngenkathi ebamba ozamazama kade bemba igolide ngokungemthetho emayini eseNorthwest. Labo ozamazama abanye babo babuya eLesotho, abanye babo babuya eMozambique, abanye babo abase Zimbabwe kanye nengcosana ke yakuleli igilamkhuba lezi ephula umthetho ngokuyinhloso ngoba akekho umuntu ongazi ukuthi illegal mining lena ayivumelekile lapha eMzansi. Amasosha kuleli agasele khona ke zatholana phansi phezulu kodwa ke bagcine bebanjiwe ke abanye babo bozamazama. Just brief breakdown. Over 107 of them are Lesotho nationals. Over 56 of them are Zimbabwean nationals. Over 56 are Mozambicans. And over 21 are South African nationals. And 4 of the South African nationals, one of them we found them in possession of ammunition. Over 120 rounds of AK-47 rounds of ammunition. And 4 of the South Africans are also going to be charged for harboring illegal immigrants. And over 170 of the arrested people will also be charged for being illegal immigrants in the country. All of them, those foreign nationals, don't have passport, asylum, or any legal document to be in the country. Make them touch. This guy's gonna run away. Son. Oh yeah. Good, buddy. Hands at the back. Hands at the back. Sishayile ihlombe umbutho wezokuvukela kuleli SANDF njengoba yenza umsebenzi omuhle kakhulu kangaka. Kunini iSANDF kwakuthiwa ayingenelele kulolu daba lomazamazama ngoba izamazama iyingozi kakhulu. Sokhumbula ukuthi endaweni yase Davidton kulenyanga edlule kunabantu abawu12 abadubuleka, i-ethi yabo yagcina iphelele enkundleni, abanye babo baphuthunyiswa esibhedlela. Yonke le nto yayenzeka laphana ngekathi kwenziwa yona illegal mining yenziwa ibona ozamazama. Yonke ke indawo kukhalwa isifanayo ukuthi ozamazama bashiya khalwa la abakade bekhona noma abasebenzela khona. Indawo eyino where to go era enongozi kakhulu. Ingakho ukuze kujujwe amasosha ukuthi ayongenelela ngoba namaphoyisa zikayitholane phansi phezulu ngempela kube khona abagoba uphondo. Amaphoyisa ke asahluleka ngoba kube amaphoyisa ayakwazi ukwenza umsebenzi noma ayakwazi ukuthi anqobe ozamazama ngabe illegal mining ayikho ngalendlela eyiyona lapha eMzansi. Nangu ke okufika egoloza ibhadi egolozela abakuleli njengoba eqashisiwe njena ukuthi asebenzele
endaweni yesakhamuzi sakuleli noma yowakuleli ngokuzalwa eMzansi waqashiswa lokufika njengoba qhubeka umkhankaso ukuthi abahambe umkhankaso weMarch and March olwisana nama illegal immigrants lapha eSouth Africa. Izakhamuzi ke nazo ziyawusupporta lo mkhankaso, ingakho kubexoshwa njengamanje nalona kuyaxoshwa lapho eqashiswe khona njengoba ekuthiwa akahamba thatha imithwadlana yakhe ahambe. Lento yenzeka nje ngomhla ka7 kuLwesibili kuJuly, kanti i-ultimate noma i-deadline yaye kade ingomhla ka30 ukuthi wayekade sehlaleleni njengoba eseyinqengela noma esethi impahla zakhe uzoshonisa ufuna bamuphe noma usuku olulodwa. Wayekade ehlaleleni sonke lesikhathi asazi impendulo ukuthi izophuma kubani ngoba yena okwakhe kokumela ngabe wathatha imithwalo yakhe amasikana akhe konke ayekade ezenakho wakubopha kufaka kukhonza ekhaya wagibela ibus langakubo. Okay, listen, but I don't make any trouble, I don't make any problem. Just listen, please. You say, take out your stuff. So when I take out my stuff, where am I going to put it, where am I going to hide it? Baki is not my brother, please. Just help us. Like, I didn't fighting. My problem with you is that you're wasting your time. Listen, bro, listen. You know that if you still continue with this thing, there's a situation. I'll open and give the community this thing. He said like so, man. He told you that there's a situation which means you must come with a bike and take your things. Don't waste time. I didn't waste your time, brother. Just listen, please. Just help me like brother. I say when I remove it, the stuff on it. So where am I gonna hide it or where am I gonna keep it? My stuff. Okay, just give me the day, please. A day. Okay, the day is there. Give me the time here, please. I'm going to make a space and then I'm going to take out my stuff. Yes, sir. Where do you stay? I'm staying in town. I don't have a space. Just I'm staying before the shop. Also, I'm on another place. You learn this thing is going to happen. Maybe you know what's the mistake here? You thought you were playing. That's a mistake. So let me tell you, we're not playing. Don't provoke us. Don't even test us. I'm humbly requesting you. He called you. We waited for more than an hour waiting for you. They're coming and stalling with your bike. We don't have a problem. Here's the bike. Take your things and go. I'm pleading with you. Okay. Don't provoke us. Don't push us. Don't pleading with me, brother. Just let me tell you something. What more do you want? Which part you don't understand that take your things? I'm going to take my things. I'm not negotiating anything with you. I'm telling you, put in the bucket. I'm going to take my things. Then take your things. Can I tell me the problem? What I do the wrong? What is the issue? What can help you? I must remove my things. Please. So can I give me the problem? What I do the wrong things here? Let me tell you. Okay. There's nothing wrong you have done here. Yeah. We're called by the landlord. Who called you? The one who... The owner? Yes, of the land. Can I meet with him? Can I meet with him? You could have long done. No, now it's going to be a long time now. Listen, I have every agreement with this owner. Just, he have this Madala. Let me talk with him. You're not helping us. You're not helping us. You are not helping us. You're not helping us. Yourself. I don't know you, number one. I don't have a relationship with you, number two. Number three, I'm here by invitation. We are here because we were told to come here, not because we are bored. No. And the other thing you should know, my brother, we are humbly requesting. My brother, just I want to talk with the owner, please. You arrange your things, not today. If there's things that you're going to rearrange, not the owner said they don't want you anymore here. So what are you saying? I got agreement with him about for what agreement? Work, yeah. What agreement? To rent. For how long? 3 months. So 3 years. 3 years. 3 years? Yeah. Okay. When they terminate the contract, then... They terminate it? Yeah, because... About what he has a right of terminating the contract. Listen, so, my brother, you guys are going to me wrong. I'm not doing any wrong. Listen, just... No, we understand. He can terminate. How? Yeah, he's terminating it. How? What do you mean? It's the rule of South Africa. You argue that court. Go and argue that court for now. Take your things. Yeah. You say so like that. I'm saying it like that. I'm saying like that. So I don't know. You are not going to take your stuff out. I don't know. I'm just asking.
They're pushing us, Chief. Hayi zarifom yo nasumani mayina kamjalo. Jeba kolo wata mu. Manya di wata kamu. Wena makata utsiba shuba. You say I must take it, ne? Okay, just brother, let me tell you. Okay, I'll take my things, ne? Just take I must remove it, and then I don't want any trouble here, please. No, not trouble. I don't want any problem. No one's going to step in. The van is going to be waiting here. Ngabe mbukelele uhamba kanjani uhlelo ngakini lokuthi abokufika abangekho emthethweni nebakhiphe endaweni abaqashe kuzona abahlala kuzona abasebenzela kuzona ngoba as long as le ndawo ekuyona engekho kuyona ngokusemthethweni umele aphume lapho kulomkhankaso oqhutshwa njengamanje ngisho ama political parties ayayisupporta le movement ayisupporta le campaign yokuthi abahambe. Ngabe luhamba kanjani uhamba kanjani umkhankaso ngakini uyawubona yini umehluko ngabe niyawenza yini umehluko endaweni ngakini ngabe ngempela nisawuqhubha yini umkhankaso ukuthi abahambe ngoba umhla ka-30 kwacacisa ukuthi asiqedile kodwa siyaqhubeka usuku nosuku lomsebenzi. Ngabe ngakini umehluko niyawenza noma kwadlula umhla ka-30 kwadlula nayo i-mandate yabantu basemzansi ukuthi kukhishwe abakufika abangekho emthethweni lapha emzansi? Angisekho ikweleti bengifuna ukuthenga imoto sengiyaqualify ukuthenga imoto ngithe nje qedwe ukungitshela usisi uthi ayisu right usungayithenga imoto ngabe ngaphiwa imoto. Kuno WhatsApp lapha engiphusha hayi hamba phela manje uyothatha imoto yami ngithi naye awulinde kuleli iviki leli sibone ukuthi it was Tuesday imoto ngizoyithola Sunday othi hamba phela uyothatha imoto so right hambe ngithi mina hayi awulinde wekamathenjwa sibone ukuthi la abantu abafuna imoto bazonginika yini bavele bangifonela ngesabatho kwathiwa ngeSunday ekuseni sicela ufike ngathi mina hayi sengizoyithatha kade sikhuluma nalezi zinto hayi soyithatha iAvanza senzele lezi insizwe esihamba nazo ngoba mina ngivumelekile ukulayisha abantu emotweni ngenxa ye-security ngivumelekile futhi ukulayisha umuntu ngemuva emotweni ngenxa ye-security. So ke siyabonga sivala ke mbukele laphana ngokuthi sibongise uphakela umthakathi umfukandabandaba la sivezele khona ukuthi hawu igama lakhe selisuliwe igeleti akasenazo ikwethu seclean akasekho blacklisted ube imisele ngokuthi athenge imoto ke kodwa ube seyiwina ke imoto ewunyanyavu lwemoto emva kokuba inkampani thizeni imsizile hleze nawe ke mbukeli ungagcina usizakalele uyifanele uphakela umthakathi uyazike siyazike babukeli ukuthi ukuba blacklisted lapha emzansi akuhlukile nokuthi une criminal record ngisho imisebenzi emenya ukwazi ukuthi uqashe kuyona ngoba makwenze vetting kuyabonakala ukuthi hayi ubulile wena wawa indaba yakho nje ayizolunga ngoba uthembekile hlezi uzofaka ngisho inkampani enkingeni igcine inkampani ibhekana nengalo yomthetho ngenxa yakho ifake kuma costs. Ingakho ke ngithi lapha emzansi ukuba blacklisted kufana nokuthi usuke une criminal record kwesinye isikhathi ukuphakela umthakathi hayi insizwa eseclean le no criminal record no blacklist. Simbongise umfukandabandaba.